Uphuphelani baba? Phuphelile unkosikazi. Hawu. Yini usuphupha kabi kangaka? Ubaba. Hawu. Kodwa-ke akunankinga nkosikazi. Wena ulale. Makhosikazi. Yebo baba. Yebo nawe ndodana. Kunodaba lana engifuna ukunazisa lona. Hey, inephupho engivuke nalo manje. Elibi, libi, libi, libi. And uma ngithi ngiyalibheka ngizama ukuyihlaziyela hayi akuphumi lutho. Futhi lingiphatha kabi nje. Lenza inhliziyo yami nje ngathi inaloko kusokola. Manje sengithi anginazisi ngoba lo dadewenu nalo mfowenu no bancane ngifuna ukubafaka lezi ndaba ezikanje isikhathi esiningi. Cha ngibayeke nje ngingababizi. Ngizozama ukuthi ngiye ngidabuko. Ngoba ngithe mangicabanga bona ukuthi undabuko mangimazisa ngalephupho mhlawumbe ngangihlaziyela ngibekele ubala. Ngoba lifuna umuntu ozochaya nje alibeke obala. So njengamanje ngizoya ngidabuko. Uma ngisuka ngidabuko ngiyele kwamfowethu. Yezwakala makhosikazi. Yebo baba siyakuzwa. Yebo, ngifuni phela bese nibona senginyamalele ningazi ngishonephi. Awu baba njengoba uzoya kumfowenu nje. Yagcina nikhulume kanjani indaba ngoba wagcine umisile phela lo msebenzi kwakumele ukuthi ube khona. Oh, yazi wabuza inkulumo enhle nkosikazi, wabuza indaba enhle. Njengoba ngithi ngizodlulela kuyena, yonke lelo daba ngifuna ukufike ngiluthole bese ngibuya futhi nginazisa konke ukuthi kuhamba kanjani. Isinqumo esishe sisithatha amasiko ngizobuye nginazise. Ngoba ngizosuka ngidabuko ngiphikelele kumne wethu. Kunjalo nje nkosikazi. Yezwakala ngiyazitha. Kubonga mina makhosikazi. Ake ngicela indlela sengonibona sengibuya. Mamthetho. Yebo. Mamthetho. Yebo. Kunento engayithola kahle la. Kunento engayithola kahle ungizwile ngithini? Kwenza kanjani ukuthi indodakazi yami uNosipho ekhulelwe ukhona? Yini ebhekile? Ngiyaxolisa baba. Yini exolisakho ubhekile? Yini olubhekile njengamanje? Kube yiphutha baba. Khona ngempela ubani osikhotheni okhulese ingane la ebukhosini? Akusiyo usikhotheni baba. Ake usikhotheni? Ukhala ukuthini? Kahle kahle baba. Ingane yoniwe. Khuluma ukhala ukuthini? Kahle kahle baba ingane yoniwe umfana wasebukhosini. Ebukhosini? Ebukhosini emazimeleni. Awu, bengakwazi nje lokho mina. Baba kancane. Ndodana. Ngixolise ukungena emlonyeni ngisakhuluma noma. Baba, ey kona usisi noma sekwenzeke kanjena esemncane singakalindeli nathi. Kodwa baba ekhaya ziningi izinto ezibhekile ekhaya. Njengaziphi? Khuluma ngizwe njena. Khuluma. Njengaziphi? Baba, khona into engididayo mina ngoba selokhu nje. Khuluma musu lokhu ugudla iguma khuluma yini ekudidayo? Baba, ukuhamba kwamama ekhaya mina angikwazi ukuthi kwaba yini. Unyoko? Umama. Hayi, unyoko wahlula izindaba zasekamelweni, ungakunaki lokho. Wahlula ukubekezela. Kuyeke lokho sizokulungisa sibadala. Kodwa baba lento ayingikwazi kahle. Hayi, kulungile ndodana sizokulungisa. Hawu, ndodakazi uyaphila? Yebo baba, ngiyeza nje. Hawu, hey. Hawu. Usangena nje kunento engifuna ukubuza yona lapha. Ekade ngizwe ngonyoko. Unyoko lapha sengicishe ngamudla ngamfela. Njengoba uyithwele ngazi noma ubuwazi ukuthi ngiyabona bese ngazi mina. Manje mangimbuza ukuthi awu lo sikhotheni lona owona ingane yami owaphi usiyangitshela unyoko ukuthi hayi enye elinye ijongosi lalena emazimeleni. Ngabe iqiniso lokho ndodakazi? Yebo baba iqiniso. Hawu. Kungcono ke makunjalo bese ngithi phela mhlawumbe umuntukazana nje uzobona lapha ebukhosini. Kodwa makunjalo ke hayi cha mawakhe hayi ungixolele ngithathe ngamawala. Baba ngiyabonga ukwamukela baba bengicela ukuthi ngiye emfuleni. Awu. Emfuleni uhamba nobani emfuleni? Ngihamba noNozipho baba. Oh. Ningaphindike lento enijwayele ukuyenza lapha emfuleni noZipho. UNozipho uyamazi unekhanda eliqinile. Ngibheke nibhekisise yonke into ihambe ngendlela efanele ngoba ngifuna izingane zami kwenzeke into engafanele lapha emfuleni. Ngiyakuthembisa baba ngeke kwenzeke. Hayi cha ndodakazi, hayi lungile nihambe nje akunankinga. Ngiyabonga baba. Cha lungile ke ndodakazi. Kanti umshana wami lapha. Abafana labashaya iginci bamaskandi manje mfana wami, wenze njani manje mfana wami? Hayi ngizokulandisa mina ngoba lengikhona. Hawu, hey, ase ngajabula mfana wami. Hawu. Hawu ndodana, ngiyabonga ndodana. Hawu. Hey, kanti umama baba. Hey, kuseswele hayi. Asiyeke le mfana wami. Hawu. Ngiyabonga ukuyile ekhaya mfana wami. Ngiyabonga mfana wami. Kanjani? Yini kwenzenjani? Useswile ngithe asiyeke lonto. Unyoka akekho. Unyoka wahamba unyoko, wangishiya unyoko. Wangishiya uma wakho. Ngenze njani? Ngedwa mfana wami. Hawu. Mfana wami ngiyabonga buyile mfana. Uthole ukuphumula mfana. Hawu, hey. Sami, woza. Hawu. Baba. Nkosikazi. Ngabe yile liphupha likukhathaza kangaka laselikuvuke nalo nje ayi ngikuthule kahle. Nkosikazi, yazi ngiyazama ngiyahlanganisa ish. Angiliqondi ukuthi isho ukuthini. Hey ngeke baba. Uzama ucabangisise kahle ubone ukuthi wenza njani ngalo. Ngeke phela mina angithandi manje ukubona nje. Nkosikazi. Sifuna ukuthi ke ngithi hlala phandle lapho ke ngishawa umoya. Ke ngicabange kahle ke ngihlanganise nje lapho ukuthi ngabe lisho ukuthini ngoba manje alinginike ukuthula. Ngempela baba awuzale ngeke phela. Nami kuyangikhathaza ukubona ukhathazeke kanje. Hayi, anginankinga nkosikazi, ake ngithi ukuthi lapha phandle ke ngithi ucabanga kahle. Hayi, kulungile. Hayi ngeke. Ubaba. Hayi khona. Ubaba ufunani? Hayi khona imhlola akeza naye. Angikwazi. Enkulu. Ngahlaselwa yinina nihamba nenhlonhlo enkulu. Uncalapha. Ngabe khona sokonakele emfuleni. Hayi Ndabuko. Akukho konakele emfuleni. Size lapha nje sizokuxwayisa. Nizongixwayisa? Kunjalo. Sizokuxwayisa. Ubaba ukuthukuthele uganwe unwabo. Uthi lokhu wahamba emhlabeni umfula uzohlatshelwa. Uthe noma ukuthi anikwenzi lokho ke uzozibambela yena mathuba. Manje kumele kwenziwe njani? Uzomele uye enkosini uyitshele ukuthi amatshitshi nezintombi ezizithwele emfuleni ayasondeli. Hayi. Uzokwenza njani? Phuthuma njengamanje ngoba ubaba kwathola igazi lasebukhosini kuzowonakala kakhulu. Oh, Mntungwa. Oh. Ndabezitha. Njani Mntungwa? Siyaphila baba. Hayi kuyaphileka. Hey, indoda ngathi ingathi isendleleni. Hayi manje kunodaba oluphuthumayo kumele ngithule lapho ekhosini. Manje ngiyaphuthuma ngibheke. Hayi, asase sihamba ngoba ngivele ngibheke. Lungile ake ngidlule ngibheke nalike igovu lapha. Hayi, sambeni. Hayibo, yini nje kwenzakalani? Hawu, Mbawula mfethu. Hawu. Shiphi ilumbo mfethu, anti uwe lo. Ya yimi, uthiswa yini kangaka? Hayi, ukuthi kunomsindo njengawuqondi kahle la. Hayi, yimi belokhu ngidlula nje la. Yini uyikhipha ngani la? Kwenzakalani la? Hayi, ngidla nawo amaviyo la mfethu, hey. Awusho, usaphatha lo mhlahlavu esihlilingi namanje. Ah mfethu, abuya ngenze njani? Seyiso lesi. Hayi, lahla lento lena. Nasi isihlilingi omele usiphathe ngoba ngezwe kuthiwa uyayishaya lento lena ugeji. Oh, madla mina kababa. Hawu. Yabona ke. Ngibhokoza impela manje mfethu. Phela lento mina ngibuye ngiyikhandele mina ngithi ngiyayicancathela lezi zinto mina ngiyikhandele. Ungaphathi lento lena, indala lento lena. Hawu, ususizile mfowethu. Hey, lokho yagcina la ngalela la phela nkathi nidlula lapha nibambile. Hey, usakhumbula kanti? Hey, lokho yagcina nalapho. Lapho. Manje ubheke phi ngapha? Hayi, bese ngithi ngigoduke nje ngiye ekhaya ngoba nasethunjini akusekho kahle nakimi. Oh, hayi vele nami bese ngithi ngiyahamba manje. Kunini umuntu efikile la? Hayi, asibambe le ndlela sibheke ekhaya. Bafa uhleli ngapha. Ya mfowethu ngiphumulele la hey. Hayi, awuzombona udadewethu lapho sizo. Awade yakhona, oluthiwa ngathi uphume mabheka ngapha ngase uya. Oh, bafa wahlala wadangala nje lapha. Yindaba. Hey mntaka baba. Izinto zenze ngendlela yazo la. Hey. Yini bafa, khuluma yini? Hayi bafa, hayi lo mcimbi wala ekhaya nje lo hlehla njalo. Hey. Lokhu sehla njalo. Hayi bafa, kusikhona lokho. Khona nje ufuna ungitshena khona. Hey, yaba. Hey. Le ngane le mntaka. Hawu, le ngaboni. Kanti ngempela usayithanda? Ngiyithanda mntaka baba nangane. Buko nje osiqobele baba ungazi intombi ngapha nangapha. Kepha kuthina kwenzeka lutho nje. Hayi bafa, hayi. Uzayithola nawe bafa. Wala ithemba. Hayi akusenani mntaka. Hayi. Hawu, wenkosikazi. Yazi lezi ingane ilanga manje ilahla kunina zingabuyeli emfuleni uNosipho noZipho. Kwenze njani ngempela? Hey baba, nami sengiqala ukuthuka. Awu. Kodwa ngingaba okubavelele. Hey, asazi baba, ngoba phela nakuqala bahlala kanje kanti sekukhona ukubavelela. Kodwa hayi asithembe ukuthi ngoba naqala Kwenzekani basithole isifundo bazobuya bephephile. Wendodana. Eyo baba. Kunento lapha engifuna ukuthi ke ngithi ukuyidlulisa lapha. Ingoduso lena yakho untombazana lona. Hayi kunento engangiphathe kahle lapha. Yini le baba manje engakuphethe kahle? Cha ngiyabona phela ukuthi akakhululekile ngoba lapha ekhaya nje. Manje ngiyafisa ukuthi ke sihlele ukuhamba uyokhipha amalobolo. Nami ngithanda ebukhosini sabe sikhululeka kabi kuthiwa sihlala nomntombazana ongakhishelwa amalobolo. Khona baba lokho ucazi kuyiphuzu elihle lelo baba. Impela ngiyafisa ukuthi cha nje sike siphume neqhinga sihambe sokhipha amalobolo ngoba yonke into ikhona zikhona inkomo manje mayelokhu ephithizela lapha ekhaya engakhishelwa amalobolo akungiphathi kahle. Ngoba nabantu bayakhuluma la esigodini. Cha lungile ndodana hayi asivele nje sithi nje hayi ngeviki zakho sishona khona. Mageba yabezitha. Awu mfoka baba nkosikazi. Awu. Hey nkosikazi ake siphuma phandle kancane ngibike nani undaba ezweni. Ndaba ezweni kakhulu njani newethu. Awu angisakwazi. Awu hey hlala ngaphansi. Nyangenkulu. Oh hey uhamba nondaba. Hawu hey ndaba ezitha mfoka baba. Mageba. Hawu wangihlasela nje lapha uhamba nenkuzimalanga yenyanga lapho undaba ukwenze njani mntaka baba? Hayi mntwana nami ngithi ngiyakuwe lapho undaba. Ngifika nawe ulibangise khona komkhulu. Awu ngithi hayi asibabele khona komkhulu njengoba sifika nje naye. Yini mhlawumbe yini khona osekonakele phela ngiyazi ukuthi indoda lena ethi mayifikile kuba khona izinto isuke iza nazo izongithulela zona ngabe khona osekonakele indaba ezithi. Hayi Mageba ngicabanga ukuthi yona inkunzi enkulu lena ingabeka ukuthi kwenzakalani khona bekuphuthuma ukuza kwakhe. Sengithukile impela sengithukile. Awu ngabe kwenze njani indaba yini leyo ngabe mhlambe ayilethe lapha ebukhosini? Awu cha wena yabezitha nkosana yesigodi. Akukubi kangako kodwa ke kunodaba lapha olusalayo. Ngiphuthume. Njengesithunywa-ke sasendaweni yakho nkosi. Ngeke ngavakashelwa zithunywa zomfulo. Zizongazisa lapho ukuthi cha akukuhle emfuleni. Akukuhle? Ukuba kufuna igazi kubi. Awu! Kunjalo. Nami-ke ngithe ake ngiphuthume ngoba bathe kuzobonakala kakhulu uma ukuthi abantu besifazane abangamatshintshi nabayithwele bengasondeli emfuleni. Awu! Amatshintshi ndabezitha. Njengoba amadodakazi ami uNosipho noNozipho belene emfuleni njengamanje. Manje. Emfuleni ubula mfana babiza. Kade behambile indaba ezethu. Kade behambile ababuyi namanje. Cha, konakele. Ake ngiphuthumise. Hawu, lento ayisekho phela manje. Ndaba ezitha. Eish. Hayi hlisa umoya. Hawu, ngiyayithemba lenkunzi yondabuko. Yabo masihambe kanje. Ndaba ezitha. Asithandazele nje ukuthi isimo le ikwazi ukufica singakamoshakali. Yiwo kona ukusiqoqa. Yosibuyise esikho. Ngathi kungenze kanjalo mfoka baba ngoba manje phela sengiphatheka kabi ukuthi ingane zami kade ihambile emfuleni. Awu, sisindwe izinyawo. Asithembe ndaba ezitha ukuthi yonke into ihamba kahle. Asithembe. Nansi imhlola yami. Oh, wena uthunywe ubafo wena. Amaqhinga abafo sezaphumelela ngiyawabona. Ngamtshela kahle ubafo mina ukuthi angifune intombi mina ngirice nenyamazane zami. Hawu. Awufune intombi wena? Cela ungidedele ngidlule. Hawu Mbawula. Mbawula ngiyakuthanda yini wenze njena? Mbawula. Ngiyakuthanda yezwa. Ayi umuntu ehambe ethanda ithithibala nje. Ngidonsa kanjena, ukhumbuza ikhathi zami mase ngidonsa kukhale wonke umuntu ukikiza omama kuthiwa yali nqekenqeke. Hawu. Ngiyakuzwa ukuthi wawusidonsa nawe abayikhathi zami. Hayi mfana ngeke man, hayi ngeke. Ngeke. Phela lento ibisegazini la. Hayi. Hayi into yami ndoda. Yami ngihamba ngayifunda. Hayi. Awayithatha kimi mfana. Hayi kuyasho. Ngoba ngiyizwa nabantu mangihamba ngisiphethe besho ukuthi hayi babakhumbuza ubaba. Sasidlala ikhathi zami. Hayi kunjalo nje. Kodwa ngiyezwa kubizwa ngenqenqeke ngidideke ukuthi igama laqhamuka kanjani. Hayi ndodana. Phela igama leli ngangithi mase ngidonsa intambo ndodana, bese ngigqekezisa ikhanda mase beyakhala. Awu wayidonsa nqekenqeke balisusela lapho ke leli gama. Liqhamuka lapho mfana. Phela ngithi nje mhlawumbe sebesho mhlawumbe uthi wadla nqenqeke mhlawumbe uyithandela uqekeke ngoba phela umuntu ubuye ethintele la. Hayi man yabona ke hayi mfana hayi ayinjalo lento le. Oh yeah. Mfana ngokubona ke nje la. Makho yonke umsebenzi lona angishiya nawo la ekhaya. Ngiyabona. Ngempela manje kukhathalekile lokhu manje sekuyinselelo kuwe mfana wami ukuthi phela ngoba usukhona nje nawe la ekhaya. Thole nawe phela uyisalukazana nawe. Uzokwazi ukuthi lekelelane naye la ekhaya. Mina ngikhulile manje mfana wami, ngikhulile mina. Hayi kezwakala baba, base ngibuyile nje. Okungenzeka ukuthi izinto ezifana lezi zona ezizoqala mase ilungisa. Hayi, ngizwa kahle. Hayi kuzolunga. Impela ngizwa kahle mfana. Kuzolunga. Ngizwa kahle. Mama kushiya umsezongaka. Hawu, hayi. Kodwa ke into ephilisa kukho ku. Ayikho nje. Kukho yikho lokho sinakho. Hayi mfana, hayi. Ngiyabonga mfana. Hayi. Yini sisi? Sisi wenze njani? Uthuswa yini? Ubonani? Sisi ubonani? Kanti ngiyibonile. Yini? Lana. Singene ngibuke. Ngibona leyo. Lana. Hayibo sikukhulu ukuthi nje lana. Lapho. Lapha. Lana. Amanzi asisamnyama futhi awanalutho. Phuma nawe Nosipho, usubona into ebona ulona. Okay. Sisi nyazame. Hayibo, Nosipho usukhaya. Lolo. Yini sisi? Inyawo kwenzenjani? Lolo, asasuku lezinyawo. Nyazame. Lolo. Nosipho, kwenzenjani sisi? Kwenzenjani? Kwenzenjani? Phamisa. Hayibo sisi. Nosipho kwenzenjani? Zethu sibutshe sibuyile. Ngiswile. Usecula umaskandi. Hey, ngiyazi kahle nje siphethe isikhingi sakho nje. Hey, usafanele ambone adonse imicembala nje. Qinisile ndaba, hey, into ziyenzeka la. Hayi ziyenzeka. Hawe mamkhulu. Yebo mamncane. Ubaba lokho ave ekuseni kandabona manje akakabuyi. Hayi bo, yayiphatha nontombi leyo ndaba. Lazi nami ngithule nje ngiyabuka ukuthi ubaba usengaze ahlala isikhathi eside kangaka impela. Okushuthi leli phupho lakhe lelade sixoxela lona ekuseni athi uvuke nalo. Okushuthi likhulu ngaleyo ndlela ukuthi sengaze ahlala isikhathi eside kangaka kwandabuko. Hayi shuthi likhulu bakwethu esemlinde. Hayi mina sengijahe kabi ukuthi abuye. Ngijahe kabi nje ukuzwa ukuthi kahle utheni ndabuko. Hayi uyeza. Oh, Sizo. Ngigcina phandle akumemeze ntombi. Sizo! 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 Hawu, sibona omama laba bamemeza Sizo lapha. Ababiza yini impela? Hawu akekho uphumile. Ndaba ezitha ngiyamthemba uNdabuko. Ndaba ezitha nani into sibuya. Ndabuko. Hawu. Nkosikazi, ngakutshela, ngathi uNozipho lo mthathayo intokazi yami eyisele emfuleni. Kuyonakala, buka manje, kwenza njani? Into efuna kuyenza nje, iy'kole vele zivuliwe, akapasi iy'khwama, evele iphinde nesikoleni, finish! Ndabuko mfowethu, usinjani isimo? Sitshele mfowethu, usinjani isimo mntakazi? Hawu, ngizamile. Ngifike kukuphi ngempela? Awuthi umzamo wakhe ngoba nakho inyama sahlangana. Ngiyibona imizamo yakhe. Hawu, manje hawu, umzukulu, hawu, unjani umzukulu lapha? Hawu, hayi. Hawu, hawu, kwamzukulu kuphethile. Ini? Fike sekukubi impela, sekukubi. Emva kwesikhathi impela. Okay, mntwana hayi. Sizodadewethu sizana ngoNdabuko. Kade. Makoti. Hawu. Zinhle mngani ukhona wadwa ngapha ukukhathala awuphumi uze ngapha. Osemuhle. Ngiyaphila. Sawazi lokuhamba noZipho nje side isikhathi singaxoxi yini kwenzakalani vele? Hey ngahamba ngaya emakhaya uyezwani uZipho wasebukhosini ntombi ngiyakutshela. Yezwa hayi ngiyakutshela ngikha amanzi ngenza yonke into angifisi lutho. Ngiyakubona-ke konke lokhu. Sorry Choma, sorry. Hello? What? Okay, hayi ngiyabonga. Ngiyabonga. Hayi ngiyakutshela, uyabona le ntokazi le uzethembiso le engabona emehlweni kuthiwa isishada nomuntu wami. Hayi ngeke sishada nomuntu wami intombazane wenza kanjani lokho? Kumele ngiqondise, yazi imihlola yami ngehle. Lutho, kumele sisheshe senze okumele sikwenze la ngeke. Oh my word, I can't believe this. I can't believe this. Yazi le ngane le kumele ngiqondise yebo. Siqede ngayo. Yabo nje. Avele siqede ngayo ngeke shade ntombazane wena. Ingane ingijwayela kabi. Ngeke. Na ingane engaboni ngisho ukubona emehlweni. Ingqondeni ngempela. Oh, ingqondeni. Na imhlola yami. I am so pissed. Yezwa, yasiyangicasula intombazane. Awusizame lo muntu lo umuzi khona nje into kumele angisothele yona out. Ngeke mhlawumbe ezosebenza leli cebo phone. Ayiringi, ayiringi, ngiyamosheka, yazi ngiyamosheka. Angazi ukuthi yini ifoni yakhe i-off. Ngifuna ukuthi angisize nje, ngimbuze ukuthi kwenzakaleni. Indaba le ngane kanti ingafani, ayiringi ifoni voicemail. Angazi ukuthi ngizothini ngempela ngempela. Ekhaya. Yebo baba, njani? Hayi siyaphila guli, sezwa ke. Hayi sikhona nathi. Kwahlala wedwa uphi ubaba? Hayi umfowenu usaphuthumele nokhala mfana kunodaba oluphuthuma kabi kabi. Oh, Nkosi. Yebo. Hayi. Ya, hayi sami esinye. Phela mina nginkunzi emalundalunda. Isinikwe enye inkunzi yombhemu nje esingela nawo lapha. Hayi ngeke, ubaba kumele abuye nje azokubuka kusahle lento ngeke. Khona ungahambi kahle sisihlelini. Hayi ngeke kodwa mhlawumbe inkinga kusihleli asinankinga si-right kabi isihlelini lesi. Hawu, sekuze kushona ilanga kodwa umuntu engadlile. Hayi. Baba omncane, uyazi ukuthi yena sonke manje sisiphelele. Kanti manje usujahile. Sono sami ukuthi nje angiganiwe ngiyabona. Hawu, kusiza ukuthi uganwe baba. Awu nangu bafe eqhamuka kangcono. Hawu. Baba, wakudangele nje. Ngikwenza njani akuhamba kahle ebukhosini? Aziqinisile kodwa udangele ngempela. Wenze njani? Sibhekene nengwadla. Ngwadla. Ubaba bafo. Ubaba kade washona bafo. Ubaba ufuna igazi bafo. Uselitholile futhi. Igazi lasebukhosini kakhulukazi. Lokho kwenza ukuthi ebe namandla amakhulu kabi. Hayi, awusenaso bafo. Bafo ubaba uthi lokho washona, umfula usahlatshelwe. Ngithi wakhumbula ubaba ubebulala abantu. Ehambisa igazi lapha emfuleni elwaneni zakhe. Lokho kwafika thina sinqamula konke. La, awusenaso. Bafo, ubaba ngikhuluma nje uselitholile igazi lasebukhosini. Nangu lo ntombazane lona oyiwele lo bethwele. Bebesemfuleni laphana washo ubaba kade vele wayicupha lento yakhe. Kwavele konakala lapho. Hayi, konakeleke makunjalo. Konakele. Usumkhulu nomthelela konke lento eyenzakala lapha baba. Kunjalo. Kunjalo. Bafo. Wenze njani? Bafo usuyaganga nawo. Hayibo. Ngiyaganga. Hayi baba. Wonke engekho ke manje baba. Wenuka umuthi omubi bafo. Umuthi? Hayi, unamuthi baba. Sivela. Hlini sami siphiwe umfowethu omunye ubafo esijwayele ukuhlala naye lapha emazingeni ehlathini. Wenze njani baba? Bafo. Baba, ngasho sikhona into engekho right ngalesihlilini. Ubaba omncane ngikade ngihlale ngimtshela ngaso akangilaleli. Khona into engekho right ngalesihlilini. Hayi, ayikho into. Khona nangu nobaba phela uyezwa. Nangu nobaba uyezwa. Bafo, khona into engekho yinhle kahlilini. Bafo, usithole kuphi isihlilini? Yabona sizingela khona ehlathini. Qhamuka inkunzi yombhemu. Yathi hayi yangibona impela ngiyakora yanginika sona isihlilini. Inkunzi yombhemu. Bafo, isihlilini usinikezwe ubaba. Ubaba? Bafo, isihlilini usinikezwe ubaba. Kanjani? Usahlangene kangaki nalo mbhemu usho? Hayi, into kusezikhawane ezincane nje. Kodwa ngimbona impela. Kunjalo bafo. Ubaba usebenzise isithunzi salowo mbhemu wakho. Ukuthi eluthe wena umphathele isihlilini akade esebenzile ukuthi ezokwazi ukuthola amandla uma umuthi wakhe wafika lapha emaceleni. Bafo unika. Yebo. Bafo unika lento eshoyo mfowethu. Ngisho bafo ngithi ubaba wathathapha amandla angakwazi ukuthi enqobe ngawo mina ngikwazi ukuvikela lo mphakathi okule ndawo. Khuluma baba, khuluma. Kubi makunjalo. Oh, nkosikazi. Uphi lo mfana? Hayi ukhona baba, ngambiza. Gende. Gende. Ma. Ola mfana. Uzokusala la. Hayi. Hayi. Oh. Ya makhosikazi, kubi izinto fana nani bomama azizinhle. Bezitha. Mntu. Mahlaselwa uwe ekuseni kangaka ngabe konke kuhamba kahle. Lutho bro. Bona ngifika la kuwena. Ngiyabona impela uma ungena lapho ukuthi hayi emoyeni wakho hayi khona okungahambi kahle, khona okukhathaza. Kuhle nto. Nephupho elibi. Ekubuye ikhawu ezitha. Sengithi angisukumi ngize la kuwe. Bengithule njengendoda le ndaweni esithembayo kulo msebenzi engabona kalula. Leli phupho ndoda likhomba umndeni kaMageba ondaba ezitha ubuka phakathi njengethu. Owabona iphumba uvela nje unjalo usithanda. Cha, ngibuza kunengxabano ezohlakaza umndeni wakho. Baba, wathi kuba suyathula kwenze njani? Nkosikazi, hayi ngiyacabanga manje. Zimbi izinto leka mfowethu. Zimbi, omkhulu. Zimbi mfana. Bonakaleki indaba ezitha usiphuthume. Hey, uyambona umndodakazi lo kamfowethu Nosipho? Yini? Ndodakazi kamfowethu Nosipho uyamkhumbula udadewenu kade esithwele. Ngiyambona baba. Kade ethwele. Sonke besijabule phela kuze umzukulu. Angifika lena njengoba ngithi ngivuke naleli phupho. Angifika lena. Ntombazane uthe uye emfuleni. Khona uyasho njalo uyise ukuthi besengasafanele emfuleni ngoba isikhathi bese siside eyithwele. Bese fanele ngayo yoba umuntu vele waphuphumelwa isisu. Uye emfuleni khona lapha. Hawu Jehova. Hayi. Ubaba kwenzeka kanjani? Kwenzeka nini le? Kuseni. Wena mfana udadewenu vele waphuphunyelwa isisu lapha. Kwenzeka kanjani inkinga ngithi emfuleni uyakhumbula ulokhuzana uthi umfula wayewusebenza nabantu babefa laphana ngoba wayehlabela umfula. Ukhumbula manje shuthi lento yakhe lokhu washona shuthi isasele isasebenza lapha nje ngoba isishaye umzukulu wethu. Hawu Jehova, indaba ezimbi ke lezi. Ayi, yabona ngibuya ngapha ngiyayidonsa nje ukuthi sizwe soMageba sithi siyanda sekufike siyashaya isifo. Hayi mina hayi. Uyisho namhlanje umzimba wami uphansi. Yebo nkosikazi ubuzwa yona impela. Uzwa yona impela. Hayi. Kodwa lolu daba ngoba lo kungcono abafowenu nodadewenu ufana bebe khona baziswe lento ukuze noma behamba beyiphathe kahle. Ngoba njalo mangixoxa izinto phela bona bahlezi benyamalela. Awuqinisile baba manje babize impela. Hayi ngoba phela fanele sizothe siwumndeni. Abasekhosini thina fanele senze noma kanjani. Khona ayikuphi kodwa lena man ayikuphi. Ayikuphi. Hayi. Safuna ukuthi ngithole ukudliwa makhosikazi yini edliwayo yenze ini ngoba nenhliziyo nayo ngathi mnyama awungamahe ungakuthola. Hawu baba kukhona impela. Othi ngisukume ngikufonela la. Zama mntanami. Nkosikazi, kunento lapha engifuna ngixoxele nendodana ngendaba zamalobolo. Manje ngiyabona ukuthi ngoba kunalesimo lokuthi indodakazi usanda kuphunyelwa ingane. Ngiyafisa ukuthi indodana sithi kuyihlehlisa kancane lezinhlelo zokuthi uhambe lena uyokhipha amalobolo. Ukuthi udlule isimo lesi. Njengoba nibona nje umndeni wami unenkinga. Kusafuna kukhona izinto safuna siyilungise. Safuna sibumbane sibe imbumba manje ukuze sibe umndeni oqotho. Nje ungadinga ndodana konke kuzolunga. Sithi nguma kancane. Ngicela nkosikazi kuyoba kuhle nakunjalo. Phela kumele kube njalo. Hayi cha. Hayi nawe ndodakazi hayi kulungile. Phile nje isimo sakho sizodlula futhi naso. Yebo mama. Hayi ngiyabonga. Kwamukele my sister lapho into izolunga uNkulunkulu kuphela wazona. Yebo, cha. Kulungile. Hayi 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 hayi. Kanti kwenzenjani? Nasi isilingo somuntu wesifazane, ufunani ngempela? Hayi hayi, ayidliwa amantombazane lento le. Awu kanti mina amantombazane awawona yini abantu? Hayi, ayidliwa amantombazane lento le. Hayi, yahlupha, yahlupha. Lungile. Lungile. Sahamba. Hawu. Hawu. Yini ke manje? Yini ke? Hawumbawula yini? Athi ngikukhelile into ade uyifuna. Yini inkinga manje? Hayi. Hawu. Bawula kanti awuboni yini ukuthi ngiyakuthanda? Bengathi ngicela ukuphela lento ngibengakuthanda uboni ngande kuselokhu ngihlezi ngilandelana nawe yini akinga yakho. Yazini, ngijahile sobe sikhulume elinye ilanga. Ngiyabuya. Hawu. Baba, uzileni lesehlo lesenzekele eKalkho. Usho siphi? Esokuqola baba umdala. Ehhe. Awu ngisizwe. Hayi, anikufana nanasi lesi esokuthi untombazana wasekhaya ephunyelwe isisu lapha emfuleni. Hawu. Anibavule ndithiwa nje idala baba ndiyabuka le. Hayi, usazobanzima. Hayi, uqinisile baba. Kunzima impela. Hayi, angitshele lokhu kwamenyezela ukuthi kuzoba nomcimbi ekhaya. Lokhu kuhlehliswa nje. Aniphela bafo isifumana sidala senziwa wokhokho ukuthi kumele kuhlatshelwe umfula. Hey, kusazobanzima. Hayi kakhulu baba. Hey. Sithanda sami. Yebo. Yazi kunento engangiphethe kahle. Awu, yini le engakuphethe kahle simo sami? Selokhu nje kwafika mina kule ndawo ngathi inkinga yiningi nje. Awu, uyabona uma ungapheka lonto lethu nazami yazi ngeke uzuye ndawo. Le ndawo le vele inenkinga zayo. Wena kwakho ukuthi nje kumele udedele igazi. Kodwa ngempela sithanda sami ngiyakutshela. Yabona nje ngathi seziningi kakhulu ngoba kukhona mina. Ngathi nje ngize nesinyama uqobo lwaso. Hawu kanti basemzini kumele vele ukhululeke. Lonto le into engekho wena nje kwakuthi wenza into oyenzayo. Le ndawo le vele wasufika la vele kwakuvele sekonakele vele. Usho kanje? Ngiyakutshela thina sami wakho nje kumele uthule mina ngizoba nawe uma nginawe ucini kwakho ngeke kuze kube leso inkinga. Hayi shuthi imicabango yami namawala. Ngiyakhululeka thina sami ngicela ungacabanga kakhulu lezo. Hawu, mngani wami, angibulala ngama-Nigeria nje. Abantu abakhonza umuthi kangaka abathakatha kangaka indaba ukho omunye ongcono lapha esinakubo. Hayi chomi, khululeka. Inqwabe izinto ongayibuka lana. Awuvule phela. Sibone. Ngoba nje sobuka isimo sezulu. Yazi ngithule ngacabanga la. Wagcina uyenze njani ngale ndaba le kaMuzi? Wagcina umtholile noma kanjani? Umuzi ngigcine ngamtholanga the last time nje ngimcheck-a wathi yena unendlela ebalulekile usaya eGoli. So kodwa-ke wathi khona umngani wakhe akamthembile akamazi ukuthi ngamenzela umsebenzi lo awufunayo. So ya ngisalinde yena ukuthi athole isikhathi ukuze akwazi ukuthi angenzele le nto ngoba nje ngeke ngize ngikwazi ngempela. Kumele ukuthi le nto le yenzeke. Kumele ukuthi yenzeke ngempela. Wena usuxhumanile naye lo muntu lo akaze kuningi izinto zokuxhumana zakhe lo muntu amshoyo. No, uthena uzongisendela ama-details. Hayi, kumele wasende ukuze sikhone ukuxhumana naye ukuze sizokwazi ukuthi le nto uzoyenza kanjani. Exactly. Ngoba kumele yenzeke ngempela, ngeke kumele yenzeke le nto le. Le ntombazane le ngeke ikuqonde kanjani mngani, iyakulandela. Ungafika ukuthandana nomuntu uzame ngawo wonke amandla ukuthi kube ngowakho. Size sihambe usakhumbula sihamba siyale. Ungangikhumbuzi. Manje sezoshabalala kanjalo nje. Ngeke kumele uqondile ngempela, kumele afe uqondile. Kumele futhi kumele nathi siyele mathupha okusibona. Ingane yasemakhaya senza la ukuthi uzokwenza kanjani lokho. Yebo, sengisebenze kangaka, ingane yasemakhaya izothi nje ingidlithele never. Lutho. Ngeke. Khona kumele kwenzeke khona nje ngokushesha futhi. Ayikhona. Akukwazi. Siyo le ndoda le. Bhekane nayo. Kube kanye. Kwazi phela ukudlala ubaba thina. Hayi. Abezitha. Oh. Lezi ngane zethu zanamuhla. Yaphila kodwa mfowethu. Hayi ngibamba ithambo manje, ngibamba ithambo. Oh. Ngiyabonga manje. Hayi kuhle mani maphileke. Ayisazani mageba. Hey angisakwazi mngani wami. Hawu phela lana kimi hayi kubi. Yini? Mawu nawo lokho kwahamba umama ekhaya. Uyivalela nje. Lutho wena usebukhosini. Phela manje zonke izinto ibheke mina lapha ekhaya. Masimi yonke le. Hawu nenkomo laphana manje namabhodi. Mina ngisenkingeni. Hayi ngiyazi. Khona kwaba isehle simbi mandesi. Eish. Aya siyeke yona lele zezimbi singabuyisi imizundu yabo. Nakho phela kwasuke kwahlehla nomcimbi lona iyona ndawo esasingakwazi uphinde sibungaze kuyona. Umuntu akabanga sakwazi nokuthi acosha. Hawu ngithi uyazi kuye kusindwe ngobethu. Hey. Yezona usekhosini. Iphungu leli ohamba nalo elicwebe kanjena. Hawu uthini madoda? Phela lona undodana wami nje lona. Hawu. Ayinkosana yami lona lo kade ufunda le. Mfana wakho nje nedwa lo, mfana ngimaze emncane ngaka. Uthe swini. Usibutho mfana. Uyaphila? Hayi ngeke ungenelana mfana. Imane mina ngiyabamba nje ithambo ngithi hawu ezinye zabangani bomngani wami. Badala umuntu uyadaba. Nakhula ngaka usufuna ufica ubaba. Hayi ngathi wena usumdala phela manje. Ngeke nje. Yebo. Awusho mngani wami wasuphatha insimbi lena usufuna ukubuyela ekhathini zakho zakudala. Hayi wena wasebukhosini. Ukuze abantu beqamba amanga bethu umfundisi akamzala omunye umfundisi. Usho ngani? Phela esandodana wami lesi. Hayi. Ucula omkhulu kabi legoli kaMaskandi. Lo mfana ngangithi uhambe uyofunda lena. Unzima langa lena yoMaskandi lena phela kufuze mina phela. Kufuze mina unqekenqeke. Ngeke phela mfana. Yabona makuthiwa ufunze wena nkabi yami. Lo phela wena uvalile lonke izwi lelo. Awaziwa. Sibuthe awumshayela ingoma eyodwa la uzobona nawe ngasebukhosini ukuthi lento le isegazini. Awu. Akwesilalele. Awu. Hey, bakithi. Ah, unqekenqeke mngani wami. Hey. Hey, wavele walikhipha walithi gazi ithalente. Walishiya njengoba. Hayi ngathi liyadlulela kodwa la. Sekushaya nesimanje manje. Madoda. Hayi mfana mfana. Hayi mfana ngena la mfana hayi. Hayi mfana hayi. Abafana bekho, amabala ekhaya bekho. Sengingaphuma nje impela ekhaya ngingasathanga mbibi. Asekho. Hawu. Mana ngizokubeka kube semahlombami. Nomfana lokho engizombungaza ngentwana encane nje. Ensukwini ngizothumela abafana apha beze, ngizothuma ukuthi abathi abaphisenyana nje. Okuncanyana hayi kuba umcimbi. Okuncanyana nje kwakho mfowethu. Hawu ngeke phela. Kondaba ezithi uphuma ungadlanga lutho. Ngizwa kahle nasekhosini. Hayi man, hayi. Hayi ngibonga kakhulu mngani wami. Hey, ngiyajabula man, ngibonga kakhulu. Hawu. Ngibona umnqengile namhlanje. Ukwambona nje sasimgcineni. Ngimbonile mamkhulu ehamba nenye indodana yakhe. Ngicula masikandi phela odumile. Hawu Ntombi, phela ukuhamba kufuza imbiza. Hayi phela nayo unqenqe kube umshayi wesidinci odumile khona la endaweni. Hayi ngoba sewadlala utshwala nje sewavocoka kanje. Hayi futhi sephelile. Hayi uphela unkani ke otshwaleni. Asoze nje futhi wakuyeka. Angibona ukuthi uyebuyele nje kuleso siginci sakhe. Abemhlekisa bese edakile nomfazi wakhe sizombheka. Hawu ngeke. Wamangazela lo seqomile. Hawu uyaqoma phela. Hawu phela vele umunyazelo nje so sekusho khona ukuthi sekukhona inhlansi yothando. Hawu sisozizwa. Hawu sozizwa. Oh bafo. Yebo mfowethu. Yaphileka. Hawu. Akukho kudlula ukufa kuphinde ukhiphe mfowethu. Hey siyafokoma la hey. Awu bafo. Anukhona lapho ukoti ngaphakathi. Cela yena phela kulethele into yokuphuza. Koti. Hawu uzame into yokuphuza nakho ifokoma. Koti. Yebo mfowethu. Yo. Ajaji. Sewaguqelwa nani baba? Engenalutho. Bafo. Kuyavuka kodwa ngapha bafo. Noma usabheja namanje. Khulume phela mfowethu. Sikuhlanganisela manje. Mfowethu. Ngakhuluma nawe. Walibela ukuhleka lapho. Khona yini osumtholile mfowethu lapho ngapha? Hayi lutho bafo, hayi. Akunalutho. Bafo. Ngiyalazi lolo hleko bafo. Lolo hleko lolo lunomuntu osifazane phakathi. Hayi. Yonke engekho bafo. Ukhumbule phela bafo ukuthi ngimdala kuwe. Yazazi lezo zinto futhi semdlulile kuzona. Hayi konke engekho la bafo, hayi. Nalutho. Intombazane lekuhlekisa nje bafo. Khulume phela mase kukhona ukutholile lapho. Nazi inkomo lapho kababa wakho igcwele isibaya. Uyazi mina sengayishaya zonke lapho uma mtshele. Hayi ngithe anginalutho baba. Sentombi futhi. I'm sure umuzi usechazelile ngayo yonke into ukuthi ngifuna ukuthi ungenzele ini. So ngizocela ukuthi ke ungisize. Make sure ukuthi yonke into izohamba kahle. Ngiyakuthemba ushilo ukuthi enami ngathembela kuwena. Uyawazi umsebenzi. Hayi, beqinisile. Ngicabanga ukuthi yonke into yami iselungile. Ngiyakuthemba ke. Ngicela ukuthi ungisize ungenzele kube clean, ungabibikho into ezosoleka egameni lami nakumina, okay? Oh yeah. Oh, yokwazi. Angazi noma ufuna ngimunye uqoqoqo. Noma usakaze ikhanda. Hayi, kukwena ukuthi uzokwenza njani kodwa nje ngenze sure ukuthi yonke into ihamba ngomumo uqede nje nayo. Angifuni nje ujwayele kahle. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyabonga-ke. Hawu, ngake mfowethu. Phela ngalela langa ngangithi mina ubuya nayo indodana. Ngikwazi ukuthi ngenze lokhuzana kumjabulisa mani mfana. Ngithi phela uyaqhamuka naye. Awube kanjani? Wena usebukhosini uyabazi, uyazazi izingane zethu esizele manje. Ngiyacabanga umfana naye usenesikhathi agcine la, mhlawumbe useyintabeni noma emfuleni. Ubheka umakotshana la, ngiyacabanga. Okay. Cabanga kanjani impela? Hayi. Ngakhona likhi icala ngoba kusekhaya la. Ngaba ngithi ofika nje ungafika noma nini uyazi. Hayi ngayifikela ngishedu mfana kusekhaya. Hayi. Akunankulumo etheni mngani wami. Akunankulumo etheni. Manje umfana lapha nje obebuyile phela. Hey mqondo uyazi ngiyathatha ngiyabeka nami. Hayi ingane yami phela la ekhaya. Mfana kuwena. Hlobo sibandisa kanjani mngani wami? Sandisa ubuhlobo singabangani, qhubeke ke phambili. Eyi mngani wami yazi lento ishoyo ngike ngathi ukuyicabanga mngani wami. Kodwa ke manje phela noma singabe singabangani kanjani lana isebukhosini angeke mina ngiqhamuke nephuzu elifana nalelo. Kodwa ngoba ke manje suthi uyalifaka leli phuzu, hayi ngizoke ngithi kuzama ukumbonisa umfana wami lona. Kungaba into enhle impela nje sithi ukubandisa lobuhlobo bethu nobungani bethu kungabi into ephelayo nje kanjalo nje. Hayi mngani wami isuka kimi ngaphakathi ekujuleni ngoba esikhathini salamhlanje kunzima ukuthatha ingane yakho uyilahla le kwezinye igudi. Abantu ongabazi kanti uma ikhona la ubuhlobo ubandisa khona la kuba ngcono mngani wami. Hayi. Sesiside nesikhathi esisihlalile lana. Hawu mfowethu phela kumnandi uma ngisoni nawe. Hawu sekuinjabulo yodwa. Du. Hey, phela kuyinjabulo yodwa. La nalo serious lahla mina. Hawu. Uyakhala mfazi. Yini mngani wami? Indodakazi yakho le esikade siqeda ukukhuluma ngayo nje njengamanje. Uye lona. Hayi man, athi mina nalokho umbawule lokho okumzingile. Ikhona man. Hawu. Hey, indlela yodwa lena man, ngaze uyamdangela lo mfana. Angaze nimbone unyoko. Kathi ngimbheka le egudlini lakhe, ngaze nimbone ukuthi ushonele. Hawu, kathi ngimbheka. Okay, kulungile. Aliboke nimtshele ukuthi uma efika bengifuna ebengikhuluma naye. Ngisafuna ukuyalela ekhaya elikhulu ngobona umfowethu uNdaba ezethu. Nimtshele kanjalo. Ningalezi report. Okay, ningagange lapha, ningagange lapha. Okay. Sikhonzele kubaba. Ngizokwazi. Oh, angone wena efika. Ungcono-ke kade ngimtshela nje ukuthi akayeke lento yakhe yokusuka. Kodwa-ke uyangizwa, kungcono uyangizwa. Baba usubuyile. Hawu baba. Khona mamkhulu la phezulu bathi angikucela unodaba ongudlulise ephuzuma. Bala endlini? Yebo. Yini inkinga? Hayi angazi. Abachazana. Abachaza. Hayi angibabona angapholisi maseko. Into engingayenza nini? Hambani olanda impahla lentabeni. Kuyenziwe ifutha nekhipha amakhizana. Ngibona manibuye bafana. Ke ngiphuthume ngibabona. Hayi phela nje bafana ningahlali ngapha entabeni kakhulu. Manyambose yini lolu daba olungaka olwenza ukuthi singahlali ngaleli ndawo lokuhlala uthi asize ngapha ngasegumbini lokulala le bucayi kangaka le ndaba? Baba. Njengoba wazi-ke nawe ukuthi umfowenu unesifo sini. Oh, lesi sikahlukene. Ngiyamazi umnewethu. Manje-ke umnewenu akasakwazi nokwenza inkonzo yasekamerweni. Lokho okwenza ukuthi umnakwethu egcine sehambile. Yabona. Iyona ngqikithi impela. Ngiyakuzwa-ke Manyambosi Nkonyane yenkosi. Manje lapha mina ubuthi ngisiza ngayiphi indlela la emzini womfowethu njengoba ubeka lolu daba olunjena? Baba omncane, umuntu wesifazane uyadinga ukuthi naye ajabule. Manje ukugcina umuzi womfowenu ungabhidliki. Kumele nawe ubone ukuthi senza kanjani ukuze umuzi womfowenu ugcine ubhidlikile, ngibaleke nami njengomnakwethu. Oh, njengoMakhumalo. NjengoMakhumalo. Hhayi, Nkonyane yenkosi, akunakuthini, kumele injabulo ibe khona nganomuntu. Ungesabi. Oh, ekhaya, indaba ezitha. Awu, ukhona mfowethu. Awu, kwenze njani lapha? Wavala iminyango, indaba ezitha. Mfowethu, ukhona nje? Hey, ngize ngijabule nami. Leka sino ndaba ezitha ngeke uhambe kwendaba ezitha. Uma ke sinesingcono sinondaba ezitha ngiyathemba ukuthi uzile mntana. Awuhle ngakunjani. Bonga mina. Indaba ezitha. Awu, ukhona mfowethu. Awuzwa lo msindo. Ngathi khona ngikhulekayo. Awu. Oh, Makeba. Ndaba ezitha. Hawu, mfowababa. Hawu, hey. Wafike ngithathe kokuhlala ndaba ezitha. Hawu. Wenzile mfowethu, Kade ngihamba phela. Wakithi. Awu ba, ndaba ezitha. Right, kodwa ukuthi uhlezi ingcwasimende mfowethu. Awu phela nawe uyazi ukuthi phela ebukhosini kuyadinga ukuthi uhlezi phambi kwabantu manje kuyafuna ukuthi ubukeke. Kunjalo. Kodwa sihamba kanjani iy'nkomo zisekhona laphana nje? Yobona nje kuvele kufekuza nje. Ubona ubulongo buyaphuquzela nje. Uyazi phela singoMageba. Indaba ezitha. Mangabunda. Awu mnewethu ngiyajabula ukubona mana. Hey. Wemfo baba, lapha sengifike ngamemeza lapha ngithi ndaba ezitha. Ubona iminyango uvaliwe, wayivalele endlini ilanga libalele emini kangaka. Kwenze njani mfowethu? Usunenkinga yini? Usho phela mfowethu ukhulume. Injobe endle ithungele bandla. Uqinisile Mageba omuhle. Hayi mnewethu bengisadla amathambo engqondo kunolunye udatshana lapha phesheya lomise ngaphesheya fanele abake bathi fanele ngizolungisa. Sathi ukudla amathambo engqondo mangiya lapha ngazi ukuthi ngifika ingqondo yami iphelele. Cha phela mfowethu akukho kutheni. Ikhambi lelo indoda kuyadinga ukuthi ke idle amathambo engqondo iphume nesixazululo mfowethu ukuze izinto zingaze zonakale. Hayi sime sinjalo. Cha kulungile mfoka baba, cha bese ngimangela ukuthi kwenze njani ukuthi yini. Hayi lo ngiyabona impela usempilweni. Ngiyabona nawe indaba ezitha esasifana sikahlukela nje asilimazanga into. Hayi no lo mfowethu ngiyakubona ukuthi umqamani wethu. Hawu mfowethu ngiyakutshela mfowethu. Uyanqabashika. Ngiyanqabashika. Mageba. Hawu mfowethu. Bonga mina. Ngiyabonga mfowethu. Kanti khona ongilandelayo yini? Khona ongilandelayo? Hayibo. Hayibo, isibhamu isimpela siqhuma. Hawu. La endaweni ake siyobona ukuthi kwenzakalani. Hayi, yini besasimukeni nje. Hayi, besasimuka. Hayi, asazi. Hayi. Oh. Hawu. Eh bafo. Awusayiphathi indaba engaka bafo. Bani bafo? Ukuthi nangu lona ukhala mfazi lo undaba ezithu uZulu ukuthi lapha wakuthi bafo ngeke waciba kumbonana. Uyizwa ngubani indaba engaka? Hey bafo. Hayi wento ayifuna ukuphula nje amanqina. Hey ngangicuthile nami lapha hayi. Alo ngibambana naye indodakazi yakhe lena usizo. Bela hey. Baba. Sikhuluma ngayo leyo ndaba leyo. Hawu uzothembisa nje selokhu wayebukhosini nje akasabuyi nje uzosibona uzivakashela nje. Ah, ungenzeka phela nkosikazi ukuthi khona into abasayilungisayo lapha ebukhosini. Nalo phela uyazi ukuthi usezonokhuzana lapha. Usezoba ingoduso yakhona lapha. Hawu ngeke baba ngeke. Phela kumele abuye noma kunjalo nje kumele abuye uzosibona nje. Leso sikhashana nje sincane bathi sinda. Cha, unephuzu lapho nkosikazi. Ake sithembe nje indodakazi uyacabanga lokho sikucabangayo manje. Hayi yena hayi. Sihamba isikhathi eside ngempela engabuyi ebuwasizwa yethi. Phela lo uhlala sikhumbula njalo. Sebaphela nenyanga. Hayi. Lutho nje ukuvela. Vela nje. Adikizela nkosikazi. Yini? Nkosikazi ngaphela ngenhla noma ngezansi? Ngezansi. Hey angazi nje ngizwa ngishana uvalo. Angazi. Asikhona engizoyizwa ngisongiphatha kabi. Awu nkosikazi ngoba ngithi ngisazizwa nje. Ngoba ngithi phela umdala nkosikazi usengadedenyiswa yini lapha. Kube yizwe lapha bethi uma lidikisa ngezansi uzokhala. Ha basuzokhala. Nje umzimba nje ayi. Khona yona into engizoyizwa. Hayi thina simqemane ngithi. Athi uyazibona. Baba. Kuzishoni baba? Yini kunala kaThembisa? Uzothembisa. Baba. Ndodana. Ngiyakubona ukuthi awukho muhle kahle. Kodwa nje ngiyafisa ndodana phela umncane sibadala thina. Qina ndodana, qina ukhakhayo ndodana. Ukuhamba kwengoduso yakho njengoba usuhlelile ukuthi uhambe uyokhipha amalobolo. Impilo ayipheleli lapho ndodana. Izoqhubeka impilo. Uqine nje ndodana, ubeke umoya phansi kuzodlula. Kuzodlula ndodana. Yebo, uqinisile baba ndodana. Qina nje. Ungabe nje usonalalela-ke imjunju bese-ke nawe wenze izinto ey'bhedakho. Kanti cha impilo nje iyaqhubeka. Wonke umuntu uyadlula esimeni esinjengalesi bese impilo iqhubekela phambili. Ngempela baba. Cha ndodana, angifuni ukubona uphinde uphatheke kabi. Ngizama ukupholisa nje umoya. Eish. Uyokushaya umoya. Kulungile ndodana, kulungile. Impela nkosikazi hayi indodana lona hayi asithembe ukuthi uzolulama kulobu buhlungu abuzwakho. Useyingane phela uyadinga ukululekwa. Hawu, nami nkosikazi ngikhohlwa. Kunalesi sikhathi lesi ngiyobona umfowethu lona ezitha. Ngathi ngifika nje wathi usanda kuphuma laphana. Hawu, kwakwenze njani noma kwenzani lapha kumfowethu? Awu, baba ngisayobona amanye amakhosikazi abanabethu. Oh. Hawu. Cha phela ukube kuthiwa washo ngoba nami vele nje ngiya laphana kumfowethu. Ngangizokuthetha hayi asihambisane ngoba indlela vele ezohamba ndawonye. Awu, angazange baba lapho. Ah, nkosikazi phela ngithanda nami phela ukuthi uhambe wedwa. Kokuzakho ke phela ungalenzi iphutha. Ungitshele nje uma uyobona nje abanaweni lena. Yebo. Hawu cha, kulungile nkosikazi no alikho elibi. Ngiyabonga bamtheza nkosikazi. Nkosazana, alwehlanga lungehlanga, ungabusakhala. Lo muntu sonke besiphila naye. Duduzeka. Ngisacela ukuthi singakhulumi ngale nto ngoba masilokhu sikhuluma ngayo selonda. Ngcono sikhulume ngathi. Hayi, ngathi. Sinani manje thina? Kanti awuboni imbono ukuthi ngiyakuthanda. Yazi. Bona nami kulezi insuku nento engikitazayo la, inyakazayo yagxumagxuma. Nento ekukitazayo? Nobafo kuke wasola wayibona le nto ukuthi ubona ngiyakitazeka nje kulezi insuku. Kodwa ngisho lutho. Yini ukitazwa yini? Awu naso ufuna ize ngisho ngegama. Hawu. Uyangithanda? Hayi. Sushilo nje. Hawu. Yini phumba ulale etshengisayo ukuthi uyangithanda? Yini pho etshengisayo ukuthi uyangithanda? Sazobona. Sazobona? Okay, ngibonga. Asiqabulane mina. Eh? Nje siyathandana nje asiqabulane. Hayi, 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 hayi. Yabona ke manje? Yini? Hayi, sungifundisa imikhuba. Nje abantu abathandanayo mbawula bayaqabulana ngithi. Hayi, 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 imikhuba ke leyo. Yazini, ngizobe ngubone ngelinye ilanga. Hawu mbawula. Saqhubeka nendlela yami. Kukhona ndaba ezitha iyilingi esizokulinga ozobhekana nazo njengendoda ke ndaba ezitha. Lokho uyokubona. Ngeke ngikutshele mina ukuthi ikuphi nakuphi, kodwa njengendoda esikhulile futhi ngiyakwethemba ukuthi sothi sesifika leso silingo ngoba sizokuzela emzini wakho lapha. Hayi ngeke, hayi hayi mfazi, nkosikazi, ilingo lesonke. Hayi lokho kundabuko kwaqinisile mawuqhathanisa manje. Hayi ngeke, hayi kunzima. Kwenze kanjani manje? Hayi ngenza njani madoda? Angedla amajambo engqondo makonje. Ya, wayiqinisile indabuko. Uthi ilingo siyeza kimi. Inkinga kodwa ayikumina, ingikimi. Mina unenkinga. Uzipho eqhabuka. Hayi madoda. Makhosikazi, kwenzakalani? Nangena kanjeni endlini yakho, endlini yangaphezulu? Hawu baba, sekuneyimfihlo ekhaya esenzakala singazazi thina. Yebo ndaba ezithi, sekuneyimfihlo la ekhaya singazazi thina. Imfihlo? Amakhosikazi athi afika la, wena uvalelane nawo lapha endlini not uthi awufune ukuphazanyiswa wena. Nango sizo ngapha uqomile, awuna lutho nje okwenzayo ngalokho wena. Agibelani inkinga madoda, agibelani inkinga amakhosikazi afuna ukugibela ekhanda la. La makhosikazi asewami wethu. Yiyo mfowenu kodwa kunecala ukuhlala namakhosikazi amkhulu. Asilicala baba, kodwa nathi fanele ukuthi mayefika uhleli nawo phansi usibize nathi kwesizwe lezi inkinga oxoxa nabo. Niyazazi into engicukaza ezenzeke emzini wami wethu. Yebo baba, kunjalo asizazi. Kodwa siyafuna nathi ukuzaza. Kumele usivalele ngaphandle. Sinamakhosikazi akho nathi. Qinisile mamkhulu. Yini enikhala ngayo? Yini enikhala ngayo? Sikhala ukuthi nathi kumele usifake uma ukhuluma nabo. Makhosikazi nifuna manithi didi mina ngiyakazi. Ngeke ngendlela enifuna ngayo. Cha ndaba ezithi ehlisa umoya baba. Awukho umoya engizokuhlisa. Nigibela phezu kwami. Nithi azobheka ubani amakhosikazi amfowethu. Yini efanele ngayikhulumi nawo? Ngoba amakhosikazi ami nami. Sibe khona sonke baba. Nizothini nini? Silandela ukuthi yini le nifuna ukuyixazulula nonke. Uma ukuthi bangitshele ukuthi umne wethu ushiye kunjani lapha ekhaya nizoyixazulula nini? Niyinda ekhaya senizoxazulula indaba zamne wethu. Asilutho impela kodwa singamakhosikazi akho sidinga ukuthi sazi nathi ukuthi yini le exoxa namanye amakhosikazi omunye umuntu. Yebo. Nifuna ngenze njani? Sifuna ukuthi uma ifika la nathi uhlale nathi phansi, uwabize nawo, uhlale nathi phansi. Uthi uma uxoxa nawo nathi sikuzwe konke lokhu kusho kuwe. Hayi ukuvalela nawe endlini ukuthi awufuna ukuphazanyiswa. Okunye lokho kithi, okunye nje lokho. Ezinkinga kufana ngibone iseza. Ngiqaphelanga. Nkosikazi, ayikho into eyenzekalayo ngizweni. Ngoba umuntu uzophuma ngenye into la endlini. Ngicela nizwe lento engishoyo. Sesithule baba. Akwenzeki lutho. Hayi indaba ezitha yehlisa umoya baba. Hayi. Hayi kodwa besikhubekile impela nje baba. Besikhubekile singamakhosikazi akho nje. Ngesihlale singakhubeki. Ngawe ngikuthande. Hayi suka ngishiya. Indawo. Ngiyacela ngizokwenza sure ukuthi ugcinela kimi. Ayikho enye into ezokwenzeka. Umuntu wami ustakile kimi. Ayikho into eshoyo. Mina ngiyazazi ukuba umuntu odlala naye mina. Hayi umuntu osuwaleko. Lalela baby, awuna choice. Umuntu wami wena. Lowo muntu lowo ongazama ukungena ezinyathelweni zami, engafaki ishukufu, angidlali kanjani. Angazi okusalayo wena nami. Sofa sobabili. Akekho nje umuntu ozongena ezinyathelweni zami. Akekho umuntu ozothatha i-position yami in my presence. Ngiphila ngeke. Akekho nje umuntu. Ngoba yini? Never. Ya, sibuseswile mfana wami. Hey. Mfana wami angazi noma sekuhambele phambili kodwa solokhu ukhona nje. Ade nginemicabango impela nje ukuthi mfana wami lapha kumngani wami. Uzele umngani wami lapha kunentokazi lapha. Intokazi ente bese ngikubonele yona mfana wami ukuthi hayi na kanjani ngawuvusa umuzi wobaba mkhulu mfana. Angazi noma sengihambele phambili ucabanga kanjani? Umngane wakho yena yedwa? Yena yedwa nje umngane wami phela. Baba ngeke ngayibona leyo nto kodwa ngishawa izinto ezincane. Ngoba ningabangani kangaka? Hayi lokho kubala lokho ndodana phela kwakhiwe ubuhlobo la ndodana. Kwakhiwe imizi yobaba ndodana. Ayikho enze njani? Ayikho enye into. Hayi baba leyo nto ngeke ngayibona phela ikhona kodwa ukuthi nje akukho nje ukunyakaza khona baba ngashawa yiyo phela leyo nto leyo ukuthi baba uzona kakhulu nalo muntu. Bana wena yenza lento engitshela yona mfana. Ungabe usachitha nje isikhathi. Awu ngizaphoyisa baba. Usachitha isikhathi mfana. Ngizoke ngibhekane naye ngoba phela ngeke ngakhuluma nayo. Kwasho ukuthi kusele ngakumini ukuthi ngiyayifaka lendaba. Mfana manje sikhuluma kanje hayi jabula kakhulu uma ungenza leyo nto. Izinto ezinye soyilungisa nje. Zolunga izinto. Ungasaba, ungasaba mfana. Hayi. Sekuzokulungile akuqondile sekuqondile baba. Hayi la thulu baba. Hayi. Hawu, ubaba yini? Umageba yini? Ngathi icathulo zankosikazi nje leli. Icathulo. Mfethu.